Mangimele nami ngibathola abanye engizoyilwa nabo ngoba wona ngiyabona ukuthi novalo uzobathola bazokhokha. Kusho ukuthini ngami nawe? Sika phela. Akukho lutho ezophela la. Ukuthi nje mningi umsebenzi ongimele. Angifuni nami ukuzithola sengimosha izinto ithuba elikhulu phela leli kimi. Okay. Mangihlula lokho-ke mina ngakwazi ukuyenza ibe lula phela. Ngithatha iy'nyawo zami zingibeke lapha e-police station. Umondli ngifike ngicule ngihlabelele konke engikwaziyo ngendaba ye-heist. Ngizwile ukuthi umondli uphansi phezulu ufunana negilamkhuba ezazisebenzisana nomkhulu lapha ehostela. Kanti nginabo bonke ubufakazi, amafoni, iy'thombe zabo, yonke into ikhona. Ngisanimoya ngicabanga lento. Yeah, sure. Yeah, ngiyakuzwa Skid. Hey, siyasinda le zinto. We. Abakithi. Hey baba. Hey. Sithembe ukuthi yebe gulela babaphathwe izisu labafana bahude lapha into engapheli. Esinto esimnandi phela lapha. Hayibo wema. Yini lenuka kamnandi kanjena? Enuka kuphi? Hayibo phela iphunga lenyama leli mama, inyama eyosiwe. Ucineleni kanti? Hey, mhlawumbe iphunga lakho. Lokujuluka lapho ukuthi ujuluka inathini. Usuku lonke wena wenza inathini. Ukabagesa nje kodwa. Yobe. Naku kudla kwakusifwa lapha. Awu. Ngazile. Awusuka. Ayungishongo. Ngazile futhi. Sigezephi wegezephi. Alamba. Hayibo. Moya. Ihla kahle musipha ngabakithi usobindwa ufe. Uhlafuna ukudla lapho ukuhlafune kahle uyabona. Uzwe ispice lapho uzwe taste, uzwe into ezikhalahle ezimnandi. Sokuhlafuna ukudla manje engathi isimsimo. Ngathi ukudla ukugcina eminyakeni. Hayi suka mina ngiphoqa wena. Yaza. Ngokhulumela ukudla mawethu. Sabo. Lalela nini? Uma sengiqedile ukudla lapha, nithathe yonke le grocery. Niyitake lapha ekhabetheni. Ihlalele phezulu ngoba ngifuna amagundane lapha aphithizele imali yami le. Ngicede lapho ngigeza izitsha. Hlanzeke endlini. Salama. Sawona njalo. Hayi wona. Kwehle siphundu. Hayi balansile ngakumina. Hayi bo sengawiso wena. La ithe ehyo. Hey kodwa ngilisa ukuthi siqoqe into Hayi eyini. no mpethe sitafula. Ya ne. Ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle. Yibo mfethu wazwa ngithusa. Chacha dialogue. Hayi stop sengicabanga ukuthi zingana nje izinto esingazenza. Mfethu. Yazi uqinisele phela enye into ke. We-olwethu. Yabona mfethu lempahla. Yabona lempahla le mfethu sisihamba ngayo. Fanele senze sure ukuthi asiyenzi kanye kuphela. Fanele senze ukuthi a long time drive. Lokho simi ngayo. And ukuze ngempela isebenze kumele sisebenzisane sibongisene. Mhlawumbe singaphethe ipage ku social media because abantu abaningi vele abasha baku social media. Hawu yazi nawe. Ngaphandle kwekhundla nokuphakama. Hayi wona hliya indaba yekhundla nokuphakama. Yazi kodwa enye into ekufanele senze isiqiniseko sokuthi ayenzeki. Uyabona le program akufanele ukuthi ke yenze kanye bese iyaphela. Fanele sisho ukuthi long term drive. Hayi cha sizoyixoxa. Also futhi enye into engiyibonile ngemfethu ukuthi next time sihlangana my dears fanele iphezulu. Kadlalwa manje. Ngiyabasaba kodwa my ideas wakho. Ngoba mina awuyazi mina ukuthi kodwa phela sibandleni fanele sihloniphe yabo. Boma. Siyabonga. Siyabonga. Sibongile ngani zami Siyabonga. Hambe kahle. Thanks. Usikhathi sihambe nathi. Mahlaka. Ngizondandela. Sana ntombi. Serious mama.
Usibu. Oh. Yazi fana bebekhona kule meeting yanamhlanje. Hayi usibu ubhizi lezi insuku mamadlala yazi. Ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa hayi akufani naye ukuthi angabi khona kwe-meeting ebaluleke kangaka ikakhulukazi ke nje njengoba ikhuluma ngokuthuthukisa kwentsha beyikusasa lesonto kaso sonke isikhathi usibu akaphuzwa ama-meeting akanje uhlezi ehamba phambili ufika qala ahambe kuncane. Hayi mamadlala ungalibele nawe ucabanga kakhulu yazi usibu usayimisela khona ngesonto ukuthi nje usabanjwe ilento ye-revival. Kodwa mase sekuphelile khuleka hawu uzosibuya nje full time. Ngeke lo ngikhathazekile. Hayi akhathazeki mamadlala. Usibu uyayazi into ayenzayo. Yeah. Ngiyakuzwa yonke lento eshoyo hayi engathi izinto singabuyela esimeni ngokusheshsha. Okay sale kahle mamadlala. Okay. Hayi cha siyabonga mawami. Bungeke impela usinike singaboni. Yazi phela umuntu ucishe waphenduka izimzini bese kuqhoqhobala ngisho amathambo. Bengasho ukuthi angikaze nginenzele izinto ezinhle niyabona ukuthi nginiphilisa impilo yamafilimu. Ngidlisa izinto ezimnandi sale ko television. Kodwa kuyabona inyama ngidla namhlanje. Angikaze ngayidla ngingazana. Angifuni nje kuhamba mama. Hayibo, ngempela. Webhuti uma ngathi uyayicabanga le la hosela sidlela amasi, sidla inyama enhloko kaphefeni noma sidla amathumbu enkukhu. Kodwa bonke indlela namhlanje angikaze ngayidla ngilo ngafika la hostel. Hayi kona kunjalo futhi kodwa ke Wangeke ngisho. Hayi bandla. Ihawule into Mzolova. Hallo. Wehawu, yasikade ngizama ukuthola uma wakho ocingweni. Ngakho ucingo lakhe liyasebenza. Oh, hayi ucingo lwakhe lisebenza kahle kodwa ke ungayibuzela yena. Ma. Olwakho. Hallo? Oh, kanti usaphila. Awukulindawo. Hawu. Sisi. Uyazi bengithi ngizokuthinta lapha ngase ngiba matasatasa usuku lonke inkosi yami bakithi. Sholip, awungitshela, kanti umuntu onjani? Usungaze ungidlalise kwesilima, ungisase kumuntu ongaphansi, sibe sakhula ndawonye. Ngempela ungiblokeleni, kade ngilibele ngizama ukukufonela ngiphindelela. Hawu. Majobe inkosi yami. Angikuzwa lapha. Uthini? Ngicela ukhulumele phezulu. Hello? Majobe. Majobe. Jobe. Oh, angithi. Hey. Kwenza njalo ke manje ma umblokelani majobe? Hayi. Angeke uzuqonde. Kodwa mayiphinde lapha ekushala ucingo ungaphenduli. Ngobani ke manje? Yena, ubuze imibuzo eminingi. Awenze lokho ngikutshela kona. Hawu, futhi uyabona uma ephinde eshaya lapha umblock. Hayi. Uyasini, letha lapha kimi. So senzela mina. Nakhe. Wema, kwenzakalani? Hayi, yonke into ihamba kahle nje. Ukuthi angicasula nje lo. Okay, toasted cheese, all right, so enda now ngakhathazeki. Oh, Ngikhuluma. Bekweni. Uyasho nje ukuthi ngikhuluma. Oh, yes, ngikhuluma ukuthi kodwa hayi manje akusona isikhathi esiright la singakhuluma yazi. Kulungile ngizokulinda. Eish. Okay. Oh, okay, besathe toasted cheese okay, amazi yami onthene orange juice nobabili ne. Ngicela kube nginilethele orange juice okwamanje. Ngiyachaza nje akusona isikhathi esiright sokukhuluma. Ayinandaba nalokho sibu. Awuzanga ngani ku-exco meeting? Angizobuthi ezofika ngakulinda wangeza. Exco. Eish, yazi lonto ivele yaphuma nje engqondweni yami ngazi nami ngiyikhohlwe kanjani nje. Awukasaqa mama ngasibu. Ayike nje into ehlangane nesonto wena oyikhohlwayo. Usungisilima. Oh. Exco, phela ho. So yini ngempela inkinga? Ngoba phela mina nawe besikanje. Ngokukuzwisa nje usuyangishintshela. Hayi bo. Yini inkinga? Usangifuni?
noma iyona into emosha relationship yethu leyo Cha, anginjalo kodwa nje njengoba ngishilo ha. Mhlawumbe sisakhuluma later. Sizothola isikhathi esi-right nendawo e-right. okay sibuye sibike isikhathi esi-right yawe right ngoba ngiyakusendela ama-message uyangibluthike ngiyakufonela uyiphendula incingo ngifika kwakho ngithi ngizokhuluma nawe wena usubuthi obhizi onama-plans amaningi Hayi ama-plans amaningi ngishilo nje nangichaza ufike endlini ukuthi bengifuna ukushaya umoya. Phela ukubhala wonke la mavesi lawa. awuyeke ukuqamba amanga bo indaba awusangifuni Hayi cha. Akukho njalo. Uyazi mina nawe ukuthi sinento especial kodwa ngiyacela sibuye sikhulume. boyini inkinga sibo khuluma Yeah, sizokhuluma kodwa kwamanje ngisasebenza ngicela ukuqhubeka ngaze ngifake enkingeni. Okay. Eish, just Ey angazi noma kuzozameka yini bafana namhlanje. Ey ngani wami. Ngiyabona ukuthi uyazama. Ngicabanga ukuthi ifa uphumule. Manini indaba kwenzakaleni? Ey kunabantu abafike bazogqekeza lapha na kwaMhlongo man. Ey. Hawu. Yazi abazange bagqekeze kuphela bafike basibamba nenkunzi labantu laba. Hawu kahleni bo. Benginawe Khumlani ejimini. Ngithema ngithi ngiyangena endlini. Hawu unkazimulo nangu lapha nezihlalweni uqulekile. Hawu. Kunamadoda akamabili acaluza la endlini ayatshontsha. Uthema ethi ukhipha isibhamu loyedwa ngoba ngashitshasa aphosela lapha ehlalweni. Ngase ngibaphosile ngoba ngisoze bayikhohlwa. Futhi kuyacaca ukuthi umbasho impela lezi gilamkhuba seziyazenzela nje. Ziyatana sengena emzini abantu. Philanga lapho. Ngithema ngithi ngivusa ikhanda. Nabo ababili behla ngedebhisi. Baphethe ikhoma egcwele izinto zethu. Mangithi ngiyabaphuthuma nabo. Bavele baphutshuka ke bangishiya ngidindilizile lapho phansi ke nami. Yebo. Ukazimula akalimalanga kasho. Ayilutho akazangalimali. Akwazile ukumlalisa nje engalimalanga. Uthi kimi ufunda incwadi. Love letter. Kahle indaba ungayiripotanga pho. Mondli uyamazi lo mfana unjani ufuna ukuyibambela manje izimpu ufuza umkhulu wakhe nje. Hayi man akusebenzi kanjalo. Ngeke ilunge yonke lento leyo. Yazi ngiya-understand mina yabona ukuba sesimeni ungakwazi ukuziphiniselela khona. Mhlawumbe uphelelwa amandla awunamandla okuzibuyiselela. Kodwa nje bengamele enze kanje. Uzoqhubeka nale ngqondo le uzoba senkingeni. Socela simngcwaba nje impela emncane umfana. What if uyasibamba nje umadlala ngibaselana sibambe hawu mina ngeke angizizwa nje kahle relax ngeke sasibambe sisi enjoy yazi mina ngizizwa kahle ngayo yonke lento namanje ngizizwa relax angeke sasibambe awehlisa umoya hey okay usho njalo ke Hayi madoda. Sikhathi somlungu siyangibiza manje. Lalela ungalenzi iphutha. Fike lapha e-station uzovula ikhesi sezwana. Anginendaba ukuthi unkazomula ucabanga noma uthi wenzani. Ngizo-add amanye ama-case. Ngizo-add attempted murder, add nele assault. Ufike sezwana. Hayi saze ngicabangise kahle ke leyo kapteni hey. Konje welo yangithi. Hayi. Hayi akuhlupha ufike. Lonke le. Alright. Ngizobona ne. Alright. Shombe. Nazo. Uphole. Nazo. Hey. Hey ngwanoma. Acabanga ukuthi ifana ngiyobona udokotela. Hayi. Hawu siyabona ukuhlala kula muzi ukukwenzani. Yena impilo efuna uyiphila le cash. Khumlani awukahle ngibanga lesicefe man. Walokhu ngifundekela manje ngalento. Sizojima nje. Kanti uyophela nini kanti le cash? Namhlanje ushayiwe kusasa uthi Hayibo. Sofika phansi udindilise bekukhulile. Sizokhuluma noma siyajima. Hawu. Inhlungu ngapha uwe ngapha. Hayi awukahle man. Hayi mina ngikuxwayisa nje mngani wami. Awuqalisa insimbi hayi mina. Hawu. Bantu bomthetho. Hey, hayi phela mase ninjena angibe ngisanibona mina naze nabathi.
Nginganisiza ngani? Hayi kanti-ke nje mabe sifuna ukubuza njengamathosi. Ya, nokwazi nje umasho nendawo ezakhelene kangcono. Phela umuntu kade afika lana kodwa nje asikaze sithi ukushaya nje indawo kancane sithi ukwazi umasho. Oh, hayi yabona ngoba ke ngivele nizobe niqala. Sizothi ukuhamba nje la ngaphakathi kamashu sibone bese siyaphumela ngaphandle ke sesibona nje ithing lonke. Nifisa ukuthi nihambe nini mhlawumbe? Ngoba phela nakusasa lokho okusayo. Manje ngathi nje nifuna ukuhamba, hawu webhu siyahamba. Hayibo, ushela ukuthi nje mase kunama openings nje kusasa. Nina nje mangabe ninesikhathi ninosuku ukuthi nifuna ukuhamba ngalo. Hawu khulekani ningifonele. Kanti hayi so kwenza njalo. Hayi kulungile. Awusho ma unjani Njulile? Hey kuza kahle bakithi, kuza kahle. Yamsiza kakhulu futhi nale therapy ihambayo. Wena ke nje ma right. Ayi nami ngikahle yini nje kodwa ngangenza ngabe right. Uma ukuthi simbone nje phume ngene epolice station kaningana. Manje silokhu siyabuzana siyaphindelana ukuthi ngabe yonke into right. Hamba kahle. Ayikho into efanele nikhathaze nina. Manje nenze njani niyayithatha ithona macha? Ngoba ngibusy kabi la. Hayi kanti khuleka ke ma, mase nje si ready ngizokuthinta. Yeah. Hey, usuyosala kahle. Hayi cha lathi. Ngiyacela ave siyithande indaba. Una ukudla, ungamdla. Mama dlala. Hawu. Yazi nje phela kade sihambile lapha yasiye esihlokothozi sangakubona kodwa. Hayi bubona naze ngathi ngiyanazi. Ubuso bene ngathi ijwayelekile. Sinokuvakasha nje esontweni mekuthi asisebenzi kanti sisebenza noLile station. Into enhleke lezo ingenzama ukuthi nijwayeze noNkulunkulu nisondeze noNkulunkulu ngoba hayi kube la ngaphandle. Kakhulukazi kunina amaphoyisa nalidinga nje uphepho oluningi. Singabuye senze njani phela? Yabo nje lo msebenzi esiwezayo ungaphezulu kwama-bulletproof vest lawa nebhamu. Qinisileke lapho njengalento nje yenze ekholigweni uLile. Yazi nje phela mali leyo ndaba leyo. Into ongayazi nje. Kanti futhi nathi siyayibuza ukuthi kazi kwenzakaleni. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uma phela ngoba umngane adongwe mhlawumbe uxoxelele ukuthi kwenzakalani. Kuthiwa ke ingane zabo bangenelwe abantu abangabazi. Mabengena labantu ke bangakhulumi lutho ke labantu ukubonga isisanso ngaphezulu kuliwe babhudubezane nalesi igebengu. Thwini lapho ke igebengu evele sadinwa khona sathatha sibhamu sadubula unjeza. Hey. Phatha. Hello nje usehambile. Kanti esimeni nje akusona ngiyacabanga ukuthi uMadonke nje ubefisa ukuthi ambeke la eduze kwakhe khona phela uzomnakekela. Ngishawu nje uzohambile nini? Hayibo awazi ma. Ngiyayiqala nje ukizwa le nto. Hawu. Hayibo kanjani manje? Ngaphela ngithi nosihlobo manje kanjani ungayazi into enkulu kangaka? Ngenzani yazi ngisaphuthuma. Kumele ngihambe ngansami. Hawu. Hey. Konta shamanzi la? Konta yazi. Hey. Ipheli kwamasho. Hey. Ngena. Hawu. Ntombezo. Ngoba besibonana nje emsebenzini. Thara, ngikulethela ipeni lakho lelo thandayo. Usungaze uhambe yonke le ndlela lokungilethela ipeni. Ubunganginena nasasemsebenzini. Sihlobo bengike ngikwazi unganiletha ipeni lakho lelo thandayo sihlobo. Uyakhumbula ukuthi thina nawe ngesikhathi leli peni lidukile ngoba wayitshela ukuthi lintshontshwe yimina. Kwacishe kwaphela ngani ngenxa nje yaleli peni lelo thandayo. Hayi angikhumbulile kodwa leyo. So sekugugekile Nkosi yami bakithi. Noma usunesifo sokukhohlwa. Awusakhumbule le peni usalithola kanjani? Wanikezwa uDepartment of Tourism phela la kunesemina. Ngiyazi ukuthi libaleke kanjani le peni kuwena. Hayi kulungile ke. Nanazo njani?
Ngiyabonga ukuthi usulethile ipeni. Yini ke enye kuletha la? Sihlobo umngane wakho umganga samenzela inkomo sheshe emnandi eti. Hayi bandla. Wenzela iti. Damien. Kapteni, ubufuna ukungibona? Ya, khuleka ngahlala phansi. Hey, ngithole indaba la ukuthi emzini kaNkonze bonke umhlongo oqhakeziwe. Bashiya love letter lakhona. Hayibo. Akukwazi. Yazi phela mina ngilokho ngiwalandelela lama break-ins kodwa bengazi ngizwe lutho ngokwamhlongo. Ya bebengakaze be report lutho kodwa ke ngiyaqoqozela uGeje ukuthi a report. Ngiyathemba ukuthi uzoreport. Yazi nyawo isiqala ukungixaka lena yokuqhakeza. Isiqala ukuphuma esandleni njengempela manje. Yazi labantu abasaqhekeza amabhizinisi phela. Kodwa manje sebengena nemizi yabantu bayiqhakeza. Ngikhuluma nje bangenele umuzwa kanti angase baqhakeza bashiya umndeni ushaqakile bashiya nayo love letter le. Ngiphathele baqeda kuyazi ukuthi bangene lapha emzini ngamhlongo nakhona baqhakeza. Siyaphephetheka ngempela ke manje nyawo. So kuzomela ukuthi siyasamasokisa. Kuzomela zonke lezi gila mkhuba lezi sikwazi ukuthi siyanqanda siyayibopha sivalele ejele. Hayi, ngizoba phezukwayo. And I'll acquaint abanye ozawethu. Yho, usebenzele. Uyakhumbula le ntombazane esayisiza ukuthi ithole itender ye-catering. Inamba yayo yazi. Wavele wavumbuka nje sesikhaleni ifungubuza ngenamba yayo. Yini kwenzakalani? What gives? Besihlobo, uyephi nje? Sengiyabona ukuthi ukungivakashela kwakho kumele nalokho. Hawu uyayithanda indaba.